I-Select Africa TV updates sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginkosi nenhlanhla. Umeli kalowo wayengumongameli wezomnumzane Jacob Zuma udala impofu uthi wonke umuntu kumele azizwe evikelekile ngaphansi komthetho wakuleli. Umpofu wenza izethulo zakhe enkantolo yamajaji ePietermaritzburg. UZuma ufuna inkantolo imnike igunya lokudlulisela phambili isinqumo sayo sokuchitha isicelo sakhe sokuthi kugudluke umshushisi we-NPA uBilly Downer. Emaphepheni yasenkantolo uZuma uthi unethemba enye inkantolo ingakhipha esinye isinqumo ngesicelo sakhe. Umpofu uthi akukwazi ukuba kungathiwa abantu bayalingana phambi kwenkantolo bese kodwa kuba khona umthetho obhekana noZuma kuphela. Uqhube wathi ngokuthi akekho umuntu oseke wahlangabezana naye phambilini okulandela umthethosisekelo uma kubhekene naye. Utshele inkantolo ukuthi okwamthusa kakhulu ukubona uZuma egejwa izinyanga ezingu-15 ebhadla ejele ngaphandle kokuthi aqule wonke amacala abhekene nawo. Kanti-ke ngaphandle kwenkantolo mbukeli bebekhona nabalandeli bakamnumzane uZuma bakhuluma kanje. Njengoba silana njena sizosupporta umsholozi, sithi umsholozi upresident for life, uyena president esimaziyo njengabantu abamnyama. Ezinye izizwe zinopresident, thina wethu uZuma. Kukhona uZuma economy ayiflorisha, wawukuphume ubeke lama apple udayise umama. Manje lutho isenzile. Siqhubekela phambili mbukeli, uhlelo lokubalwa kwabantu bakulelizwe kulindele ukuthi luqale kuleli sonto. Isikhulu esiphezulu kwa-Statistics South Africa uResenga Maluleke sesiqinisekisile ukuthi ulolu hlelo i-Census 2022 noluzobanjwa ngezindlela ezehlukene okubalwa ukusetshenziswa kobuchwepheshe ba-online luyaqala ngoLwesithathu. Uthi abasebenzi abazobe beqoqa imininingwane bazoqola ngokuqoqa ezingane zisanda kuzalwa kanye nabangenamakhaya. Uthi abantu bazokwazi ukusebenzisa uhlelo lwa-online kanti nabasebenzi babo bazobe bephume ungena emakhaya begcwalisa imininingwane ethize emiphakathini yonke. Uqhuba ngokuthi yonke le mininingwane izosetshenziswa uhulumeni ezinhlelweni zokunakekela izakhamuzi zakuleli kanye nezinye izidingo. Izona-ke mbukeli esikuphathele zona osukwini namhlanje. Siyacela uzivakashele nasey'nkundleni zokuxhumana ku-Twitter @SelectAfricaTV, Instagram @SelectAfricaTV, kanti naku-Facebook futhi sikhona i-Select Africa TV. YouTube siyacela ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente senze nje umbono wakho. Mina ngingusi nenhlanhla le i-Select Africa TV.